Bantwana baNkulunkulu, bingelele mfundisi, bingelele bashumayeli, bingelele bantu labasha. Yes, Lord. Bingelele Sunday school. Yes, Jesus. Egameni likaJesu, haleluya. Amen bazalwane. Ngiyacabanga sithi abesibhejile mfundisi. Sisi sibone ukuthi utoma Oh, yini. Jesus. Ngoba ngena voice. Nithi sekufika ligema lakhe. Ivoice iyahamba. But ekuseni haleluya. Ngibonga musa waNkulunkulu. Haleluya. Kuthi bazalwane kumile. Haleluya. Futhi ngisasindisiwe. Ngiyamthanda Jesu. Angamboni lofana naye. Haleluya. Amen baba-ke. Ekuseni egameni likaJesu. Haleluya. Ebazalwane silate. Kune kuba late ne? Kuba late. Simfundisi siqhamuka angikuthandi kuba late. Vele akakuthandi kuba late. Haleluya. Silate angeke ngibale emarizini. Angeke ngibale ini. Mara ngifuna ukuxolisa nje phambi kwenkosi. Before. Haleluya. Kuthi babe ngaphandle kwakho ngasilutho. Uma wena Nkosi futhi uma ungekho Oh, yes, kuba Lord. lide. Yes, Jesus. Siyatithoba siyehla. Oh, yes, Lord. Sithi babe phakama. Yes, Lord. In Jesus name. Amen. Bobabe ngiyatithoba. Hallelujah. Ngitihloko. Hallelujah. Nibalekile. Hallelujah. Futhi Jesu uyanitsandza. Hallelujah. Amen. Nkosi uNkulunkulu akanihambele. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bomake Jesus. hawu Nkosi yami siyabonga uNkulunkulu. Lolo hambe nathi kule nkonzo. Yabomake. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathi ukuthi labanye bebathandaza. Labanye Nkosi yami bayaklina. Labanye Nkosi yami bayapheka. Labanye Nkosi yami bayahlabelela. Labanye bayema bashumayele. Yebo belinjalo libandla lakuqala. Ibandla lakuqala belibambisana. Beliyaqonda munye. Hallelujah. That is why abantu bona le nkonzo day by day bekubona lokuhlukile. Hallelujah. Kodwa ekuseni bazalwane kunento yinye nje angijiki. Hallelujah. Lelizwi laNkulunkulu angimgcineli bazalwane ngalo. Ngithi nangima uNkulunkulu angithumile kuthi ngitomemetela ngalo liqala ngami. Liqala ngami. Hallelujah. Angeke ngitotshela labanye but ngisitsha nje uNkulunkulu utokhuluma ngelivi lakhe. Oh, Jesus. Kunemavi lakhona. Ngithi funele amavesi ami mfundisi. Ekusuphisa abazalwane. Bashaye amen babe ngithi inyawo. But uNkulunkulu wathi akusilo. Hallelujah. Akusilo lelo. Oh, Jesus. Hallelujah. Akusilo bazalwane. Amen bazalwane. Jesus. Kunemavi. Kunelivi lafika likhuluma make mavundla la. Lekuhlanda inhlitiyo uvuselela umoya. Amabili bazalwane. Oh, Jesus. Kunaleli sihlanda inhlitiyo Mahubo 51 verse 10 uvuselela umoya wokulunga. Hallelujah. Hallelujah. Bese bazona lenye silithola kuMateyu chapter 6 verse 14 and 15. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngicela ukuthi nesiqeda ukufunza lama verse siqale ngamahubo 51 verse 10. Mavesi maningi mara uNkulunkulu nakanamile umile. Hallelujah. Amen bazalwane. Bese siya Mateyu 6 sifunza 14 sifunza 15 bese nasiqeda kufunza make mchunu yesikhulekele. Hallelujah. And that is the reason I sing and I shout for Jesus. For Jesus. And he lifted me. And he lifted me up. Mahubo 51 verse 10. Mahubo 51 verse 10. Awu uNkulunkulu dala kimi inhlitiyo lehlantekile uvuselele kimi umoya wekulunga. Cela ukuthi sifundzela Mateyu 6 14 na 15. Ngobe Ngobe nangabe niyabathethelela abantu tono tabo, neyihlo lasezulwini uyakunithethelela. Kodwa naningabathetheleli bantfu tono tabo, neyihlo angeke anithethelele tono tenu. Verse 12 khona lapho, verse 12. Sithethelele tono tetfu njengobe nathi sibathethelela labasonako. Mkhulu, sicela sikhulekele manje ekuseni egameni kaJesu. Bathi nje netintombi tithi egameni kaJesu. Haleluya, amen bazalwane, haleluya. BoDibora, haleluya. BoHana, haleluya. BoRuti, haleluya. BoMaria, haleluya, amen bazalwane. BoAbigeli labavala amahlazo, ngisho ukuthi bakhona yini ekuseni? Egameni likaJesu. Sivela yini emahlazo, kumbe emahlazo siwakhiphela ngaphandle? Haleluya. Oh Jesu. Haleluya. Sizabafumakamela yini bantwana bethu, kumbe tinkinga, kumbe emahlazo ebantwa bethu siwakhiphela ngaphandle? Eyi, ngishito ngasilela kusukumisana. Haleluya. Ngiyobemedela abazalwane livangeli lelithi make nangabe ana anti ekhaya kunetintfo lethu ngeke umashise tona anti. Hallelujah. Hayi, hayi bazalwane, hayi, hayi bomake, hayi. Haleluya, haleluya. Tinto tangekhathi letigcokwa ngumake, letigcokwa ngubabe, athi washiswa anti. Oh Jesus. Lord. Angakhulume ngenazathu ngiyathi lungisa, lungisa, lungisa. Oh hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Haleluya. Sikhala lapho kuvale emahlazo, sikhala lapho kufihle emahlazo. Haleluya, amen bazalwane, haleluya. Nina abantu abasha, nyalo ngicela ngivale tindlebe, ntontshela kusivuleni. Haleluya. Hey, angeke niwashise bo-anti mathawula yini doti muni lowo? Yini lokho? Mahlazo anawo. Haleluya, amen bazalwane, haleluya. Jesus. Tivuleni bantu bami, tivuleni. Angikho lapho, but ngiyadlula. Haleluya, ngiyadlula. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Amen bazalwane, sitololwa la, sitowakhiwa la. Haleluya. Sodla sidlo senkosi siloliwe. Sesikwazi siyavuma vele, asikendi kahle, asikahloniphi, asikendi kahle. Hallelujah. Am-appreciate baba kakho lelo kuphekela liphalishi, akunandzaba kahleni. Mariya washa tindishi. Siyabonga mfundisi kuswethu washa tindishi, siyabonga baba. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Amen. Sola konke nithi ngoba vele sizawa sikhane nguwe lesizawa musi. Kanti sithandazele ngubani? Ngoba nguwe lofuna usithandazele. Uthi babe noma ngaba sizakwa sokuthi linyevo lami lelingiphoshela ukuthi ngikhonde kakhulu. Oh Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Linyevo lami leli. Sengakhala tintombi lapho. Sengakhala labafuna ukungena emshadweni lapho. Ezwakala. Oh hallelujah. Akasangasindiswa, akakholwa. Haleluya. Ukuthethe vele bekajola nanamhla solo uyajola, nokusho ukuthi wena funa uphose emanethe ekujuleni, uthandaze njengana kuthula kubize kusidumo. Oh Jesu. Mara uthi ngiyaphikelela, ngiyophosa ekujuleni, ngiyaphikelela, ngiyophosa ekujuleni, 20 30 40. Hayi, thandazani ningathini. Hallelujah. Ningathina. Hallelujah. Ningathina. Basibukeni usho ngoba yena babonga ke mfundisi ngife. Hayi, angisho ngoba babonga mfundisi, vele yebo babonga mfundisi, but uNkulunkulu usakhulume. Oh Jesu. uNkulunkulu akukhulume. Oh Jesu. Uthi uNkulunkulu akukhulume. Hallelujah. Ayiqalele ekhaya, ekhaya nenza behloniphana phambi kwebantu nje, phambi kwebantu niseShoprite, kumechekhasi. Haleluya. Sekuphendulana ngemagama, niyaniketana. Eh. Akuphakami nemunye, kwehlele omunye phela. Yebo. Yebo. Lisivi laNkulunkulu, thukuthelani mara akungesi soloko nithukuthelile. Ayiphele yakho. Hey. Ebazalwane ya 2010 solisamile mara ngisindisiwe rikhala bayasaba njani njani siyongena njani siyongena njani uqalekise uqalekise nebantu bakho wena lobabelekile wena usithi domle vele tidzakwa utshela kubani kuthi uNkulunkulu udale tidzakwa utshela kubani? Haleluya, ngoba uNkulunkulu ufuna abamakela abahlakaniphile labantu babayi-3 bas abababa sikhala kuyo. Hallelujah. Jesus. Siyodala. Haleluya, abantwana sibophe kuNkulunkulu. Haleluya, noma ungakubona lola ngikwanyalo, but phosa amanethe ekujuleni, phosa amanethe ekujuleni, kutosala kwadeka kuthi bona abantwana bakhe bebaphetha mara makwabo, mara makwabo. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke baphenduka wena songekho, but bona batophenduka, batophenduka, ngoba lesikhathi uthi lo mfundisi wami, lo bishop wami uyadala, make bavuke aphele nama-ke lento itawenteka make lenteka njalo kubuhlungu mara kutophona. Haleluya, isipho yaNkulunkulu akusengabonakali lona singiko, bathi mhlasana buya libo lethu, mhlasana buya inkosi yamakhosi, siyofana naye, siyogqokisa imitimba lemisha, siyogqokisa imitimba yenkazimulo, bona siyashajwa. Hayibo, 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 songamu nomusha ungavuki usindisiwe, ubhajatisiwe, hayibo bakhe. Haleluya, noma bangaka sikhombisa, kodwa bathi izinto bavuke. Oh yes, Lord. Asilali mahala, sala sovuka phela, sala sovuka phela, sala sovuka phela. Vuka, vuka, vuka. Mara ngoba make lamavesi akahambisani nale tinto, ngiyekele khuluma insandvo yaNkulunkulu. Oh yes, Lord. Khuluma insandvo yaNkulunkulu. Babhuti, ubaba wami, ngemoya wokuthi thoba, uNkulunkulu ufuna bababe labathathandaza. Ngiyadala ekuseni uprofetha kulamathambo ekuseni egameni likaJesu Kristu. 2026 angeke aphele bazalwane bangahlangani, mhlawumbe kuyi-Friday, kodwa silethi sitothandaza, siphakamise tandla letimele, siphakamisele Nkulunkulu bobabe netinsizwa. Siyakwethemba Moya oNgcwele. Basinamhla sihlangane ngaye, siyahlangana, sihlangane ngemabhora, akusi-wrong, akusi-wrong, but namhla babe sihlangane ngawo, sikuyo indlu yakho, yizwa babe, sesingene, inemandla lento bababe, ngoba noma badumisa upha ngathi kwehla umlilo, uNkulunkulu wababeka, wabagcoba kuthi lona waba kuyihloko. Kunjalo. Kunjalo. Haleluya, sidla sidlo senkosi, sodla sidlo senkosi. Babe, hlanta inhliziyo yami, vuselele moya ukulunga, ngiyacela Nkosi, ngawucima umoya wakho. Haleluya, akube kulomqondo ukuthi babe hlanta inhliziyo yami, vuselela moya ukulunga, ngawucima umoya wakho longcwele, ngawucimi ngakukhuluma kwami, ngoba bazalwane uma sithi sisindisiwe, uma kunyoni kwenje nje bazalwane, uma ufika sowufika ekamereni yakho, kuyasho ukuthi phela ukwendi kahle, phela ukwendi kahle, ngiyakufikela ithi phela ukwendi kahle, awukendi kahle. Ngithi babe ngisakuwe, ngidalula konke kwami. Oh hallelujah. Funa labantu ohlambuluka, funa labantu odidalula. Uzimu ude uNkulunkulu uthi babe nanamhla solo ngingibi bakungathi konke sekuphethile ibuyela kuwe. Oh Jesus. Buyela kuwe. Hallelujah. Dala baba, dala komaka, dala abantu abasha, dala bababe, dala praise team. Siyayidinga lento ahlabelela igcwele moya kaNkulunkulu, igcwele umlilo nathi mhlekazi. Ihlatshelelo nje lenye ilanga la ebandleni sisinasihlabelela bazalwane, sisinasidumisa bazalwane, sidumise, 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 sidumise. Nalithi lifu laNkulunkulu eJeriko kwabanjalo. Haleluya! Sithi igcwele, ugcwele, sithi ligcwele igama lakho, alikho elinye elihle linjengelakho. Sidumise, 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 sidumise singagidi. Asukume mfundisi, avule Mahubo 23. Haleluya! Athi Jehova uMalisi wami, angeke ngaswela lutho. Athi noma ngabe khothi lothuthi wokufa, angesabi lutho olubi. Athi bazalwane sesiyathandaza, ukhwele uphakeme, sesibeke lelivi lakho lelingumshini wendlela, livi lakho lelisiqondisayo, livi lakho lesithwalako. Masisibuyise uNkosi uJesu, budlelwane bomoya ongcwele abube nani nonke simuke. Ungakashunyayelwa simuke. Oh Jesus. Simuke. Hallelujah. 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 Loo nto wenteka uMasito bangcwele. Kwenteka kulabo labathi kodwa unginyathelile baba. Enakeva ukuthi yena unginyathelile. Enakeva ukuthi yena ungilimatile. Ngilimele baba, ngilimele. Ngilimele, inhliziyo yami ibuhlungu. Athi umhlabeleli ngipholisa amagqeba. Ngilimele baba, ngilimele. Bathi ngita kuwe baba naletinye phethi. Ngithi baba ngiyamthethelela. Sodla sidlo senkosi. Ngiyamthethelela. Ngiyamthethelela, ngiyamthethelela. Bona ungilimatile mara ngiyadlula. Funa ukuthi namhla sirivese amagama. Ngoba mzalwane angakwata singakwata abazalwane sikhuluma amagama langasirayithi. Kanti thina kufunakala sikhulume amagama langasirayithi. But ekuseni kuzophenduka sithi siyawarivesa onke lamabi. Oh, nalokuthi khaya. Back to sender, back to sender yilokho. Ngcwele. Tikhali lesinto ngato, tikhali telivi laNkulunkulu. Hallelujah. Back to sender. uNkulunkulu wena. Back to sender, back to sender. Lekuphi lelo? Hey, ndifuna umfundisi sise. Angiladi mina la back to sender. Hallelujah. Ulimele. Ulimele siyavuma. Ukulimatile manje. Ukulimatile. Ebo make asiyekeleni thatha bobabe sibafake la. Siphinde sibakhiphe. Uyeda babe. Amkhonde uNkulunkulu. Amkhonde uNkulunkulu. Amkhonde uNkulunkulu. Hallelujah. Ene ubona bani? Thine. Angisho bazalwane. Ubona thine. Hallelujah. Ene uNkulunkulu siphile lapho mfundisi. Lapho siphile nami ngilenye example yalokho. Waqala mina. Hallelujah. But asathi babuyibambile. Ngoba bazalwane siyayibamba, siyibambe nangathi imali tethu, simkhonde uNkulunkulu nangathi imali tethu, simkhonde. Khumbulana nyala ngakuhlola imvuselelo kuthiwa kwathengela abantwana timpahla, wathi mfundisi aholile, angikuthengi kudla la ekhaya, angikuthengi, ngifuna kuqala kuphela imvuselelo, ngibona ukuthi abantwana banele ngeyunifomu, le yonke yethu ngeyunifomu. Sisi nasijika libandla lihleza kukhona uNkulunkulu, sihambe sodla liphalishi nesuphe. Ah, Jesu. Injani indaba yokukhonda? Haleluya. Sisi nasijika sodla liphalishi nemaqanza. Singaze sidle kahle, sidle liphalishi nesoya minsi. Labo bojule njengoba. Oh Jesu. Haleluya. Indzabe yokumkhonda, indzabe yokubambelela kuye. Make nababake ningabancabeli bobabe. Bobabe ningabancabeli bomake. Sikhona ngako konke nje. Sikhona ngako konke bazalwane. Sikhona ngako konke. Hallelujah. Khona ngekwenda, khona ngekuhamba kwakho. Ngikhonde, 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 ngikhonde. Oh Jesu. Ilanga labaseyehuza. Ah, Jesu Kristu wena wethu. Uyingcwele Jesu. Ungikhonde, uswele nemali yokuthenga lithikithi. Ey. Haleluya. Lendzaba yokumkhonda akusindzaba nje bazalwane lelula, akusimadanoni. Oh Jesu. Oh Jesu, nje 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 kubulalenyelanga siyesibhedlela siphelekethele siyesihlobo sani siyobeleka. Haleluya. Bakhona ababelekile bathwele ukuthi ikhonyana tabo yaqhamuka intombazane ibelekile. Yona iphasela plastic. Into yami yazabuka, inhliziyo yami yababuhlungu. Ngasibuda ukuthi unabo batali, ngatibuda ukuthi kwenzekani ngaye, ngasinangihambile ekhaya. Oh Jesu. Ayade Jesu. Sibabuyasathi isimo sakhe, mina futhi angimandi mara Nkosi wena ungikhombile, nanoma ngabe ngusaphambanisile ndinyawo, ngenelela, ngenelela. Oh yes Lord. Ngoba thina bomake bazalwane iyashumayela lenye ilanga lenye inceku ithi thina bomake sifaniswa naJesu, bantwana bethu noma bangona nikwatanyalo mara nangivuka kusasa ngithi yebo sesi ngiyahelwa uma ngimake helwa make. Hallelujah. Helwa. Hallelujah. Helwa, helwa. Helwa, siyavuma bakho bancane balomunye sebakhulile. Oh, yes, Bente letibhekene nale uthi nawumbuka lo munye uthi nawumbuka mbuke njengalabakakho bese uya naye emthandazweni. Uya naye emthandazweni. Uthi babe Jesu. nikela kuwe. Oh Jesu. Thina siyahelwa, siyahelwa. Haleluya. Babake bathina bahlangana sekavile Maria kuthi Elizabeth naye sokhonsivile sonsobriki liziwaya. Haleluya. Wathi nakafika babingelelana na Elizabeth wagcina umntwana lo ngekhazi bebabane. Mntwana kufanele agqume, mntwana kufanele agqume. Make lokholwa kwalokholwa umoya waNkulunkulu, umntwana uyagqumagquma. Hallelujah. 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 Umntwana uyagqumagquma. Idzaba lekhona ithi muntu namusha ungeke uthathe Jesu yini namuhla. Oh Jesus. Ngiyavuma wendiswa ubuntwana, wathola mntwana wakushiya lo mfana, uthi nawucabanga ngaye uve ngathi ungambulala. Ey. Dlula lapho, mthethelele, dlula, dlula lapho. Labanye bazalwane bakhulise bomamncane la, bakhulise bomamncane la bebangabaphathi kahle. Haleluya. Cela labantwana mageli. Haleluya. Lamntwana ahlukubeteke, ahlukubeteke abonakale ukuthi akasiwa la ekhaya, mara ukhulile uNkulunkulu ukugcinile awukakafi. Dlula kumamncane usibabe. Ngiyamthethelela mamncane namuhla. Oh Jesus. Ngiyamthethelela mamncane. Noma ngibani lo ahlukubeteka la, angathi ukuthi uNkulunkulu ungithumele kubani, but noma ngibani bazalwane lo aphatheka kabi, ngithi nginemxolele namuhla. Oh Jesus. Uthi thethelele macala ethu njengoba nathi sithethelele. Oh Jesus. Sithifla uNkulunkulu uma ngabe sibathethelela, naNkulunkulu wasekhaya ezulwini uyosithethelela. Vula lo mnyango lokhile uthi babe ngithethelela. Oh yes Lord. Uthi khiyele wena. mnyama, ngoba yena uphila impilo yakhe, wena usina ucabanga ngaye, usho uhamba, but bongeke utendele namuhla. Uthi babe, babe, ngiyamthethelela, ngiyamthethelela. Ubumthethelela qobo. Haleluya. Ubumthethelela qobo, ungamthethelela namhla ngibona umthethelela udlule. Sibone ukuthi lo mnyango obuthi khiyele wona ngeke uvuleke yini. Oh yes, Jesus. Amen.